Thokozani, thokozani bantwana bedlozi. Lo onibingelelayo uMakhosi, ugogo uMavula kuvaliwe. Bantwana bethongo, ngithi namhlanje ngiyenze le video namhlanje ngizozama ukukhuthaza iy'ngane zedlozi. Bantwana bedlozi, ngizokhuluma ngokuphothula, ukubaluleka kwakhona kokuphothula ukuthi kubaluleke kangakanani. Bantwana bethongo, siyazi sonke ukuthi inzima le ndlela, inameva, iyahlaba. Akusiyo indlela yawo wonke umuntu kodwa ifuna uzimisele kuyona and ulilalele idlozi, ulithande idlozi ngoba ngaphandle kwabantu abadala noMvelinqangi asiyilutho nje. Ngakho-ke kumele silithande idlozi, siziqhenye ngabantu abadala, siziqhenye nje ngokuba abantwana bedlozi, siziqhenye ngokuba yithi ngoba siyiy'ngane ey'khethekile. Imagine ubusiseke kangakanani ukuba yingane ehlukile phakathi komndeni wonke wakini. Livele nje ithongo likhethe wena ukuthi wena uwena ozobaqhubela le ndlela yabantu abadala, uwena ozobayenzela yonke into abayifisayo abayifunayo nento abangakwazanga ukuyifinyelela besaphila. Khona singathi into enhle iphinde ibe yinto ebuhlungu ngoba uma ungena endleleni yedlozi uba umntwana wethongo, awusayiphileli. Impilo yakho it doesn't matter anymore. Impilo ebalulekile manje kuba eyethongo. Ngisho ngoba mina ngosuku lwami lokuphothula ngikhumbula kahle isikhathi boku-around 8 bengikamkhulu Nkazimulo okuwuyena ubabethu osiphethe, uwuyena umentho yethu oyikho konke kule ndlela. Yathi uma ngifika ngafika kungoLwesihlanu. Ngafika hhayi ngay'hlalela ngalala kwangayenzeka lutho. Yathi ngoMgqibelo, ngoMgqibelo yathi ngisayihlalele oh before ekuseni ngoMgqibelo Sihambile nomkhulu saya entabeni sayophahla, saya emanzini sayophahla, siphahla ney'mbuzi zethu. Yathi masibuya ngisahleli ngisalinde umkhulu for umsebenzi wethu wasebusuku. Safika isalukazi, isalukazi sami bandla. By that time mind you angikakamazi igama, angikakamazi naye akakayivezi kumina. Ngisabona nje isithunzi, angilalanga ngihleli, it's a vision. Ngihleli ngiyibukela ifoni, hhayi futhi ngize ngingena ku-D_S_T_V bandla siya-catch up-a. Hhayi ngiyihlalele, ngiya-catch up-a kuma-episode wami engiwathandayo. Hawu, gqigqi. Umqondo uswitch-ke manje. Kube ngathi kukhona lokhu engikubona la ekhoneni kweso lami uma ngithi ngiyabheka ngasemnyango, hawu. kunomuntu ngathi uphuma ebondeni like. Hhayi ngiqale manje ngibhekisise kahle ngithi hhayi, angilalanga ngihleli. Leso sikhathi ngihamba nomyeni wami shem. Angifuni ukumthusa ngiyithulela angimtsheli lutho. Ngibhekisise ngithi ngathi kunomuntu nje la ogqoke iy'mpahla ezimhlophe. Ngiyambona ngekhala ukuthi u-dark ngekhala but ubuso angibuboni. Ngibhekisise, umile lo muntu akasho lutho. Ngibheke ifoni, ngibheke laphana, lo muntu umile akasho lutho. Ngisathi ngisabhekile, hawu, ifoni yami seyafriza ayisasebenzi manje. Ngibathe ngithi ngithi hhayi ayisasebenzi. Angisho manje ngizama manje into yokuthi manje isuse umqondo wami kule nto engiyibonayo. Hhayi ifoni ayisasebenzi. Okay, ngibheke futhi lapha ngimbone umile akasho lutho. Ngisathi ngisabhekile ngizwe izwi elithi ukuzalwa. Ngithi ukuzalwa? Ayisho ngesiLungu athi rebirth. Angikaka-understand-i ukuthi lisho ukuthini makathi ukuzalwa, rebirth. Hhayi ngiyihlalele. Ngabo seku-late kufike umfana lo osiza umkhulu, athi hhayi umkhulu uthi sekenilindele-ke seningakhuphuka nomunye umakhosi, umakhosi Phila. Hhayi siyilungisa, laqala ivalo manje, kusebusuku phela, awazi uyohlangana nani entabeni, awazi yini ekulindile. Yiko sithi iyinhle le ndlela iphinde futhi ithuse le ndlela ngoba asazi sohlangana nani. And khumbula mina ngizazi, ngizazi nje mina ngiwusisila onabantu abadala. Ngizwa bengitshela ukuthi nginabantu abadala ngoba uma sihamba sihlola sihlola sitshelwa lokhu, kuthiwa hhayi wena unabantu abadala. Namaphupho ayiveza phela, angisho siphupha amanzi siphupha iy'nyoka. Uthi uyalala iy'nyoka. Uthi usahleli ubone inyoka. Uthi uyabuza umuntu uyayibona le nto, umuntu akaboni lutho kodwa ibonwa uwena. Awuboni lapho ukuthi hhayi ngathi manje sengiyasangana umqondo uyahamba ngoba wena ubona izinto ezingabonwa. Hhayi-ke, siphume-ke noma nomakhosi-ke kusebusuku sigibele iy'ntaba lezi sihambe sihambe sihlangane nomkhulu sishone khona entabeni ebusuku. Remember ekuseni sila ngisho siyophahla. Siphethe imbuzi siyaphahla-ke laphana. Siyabamemeza, siyabamemeza-ke amakhehla izalukwazi. Kuwo wonke amagumbi lawo omhlaba amane siyamemeza. Siyasho phela ukuthi hhayi sophinde sibuye ebusuku sesizonilanda siyoqala umcimbi emzini kaSikhakhane. Hhayi-ke fikile leso sikhathi, hhayi umugele. Yaqala uyathuka manje ngoba kusebusuku. Angizazi phela lezi zinto. Ukuthi sizohlangana nani angazi. Hhayi siyahamba. Ngoba umkhulu wethu-ke niyamazi-ke unjani-ke, hhawu uzonitshela iy'tori. Uthi hhawu uqalile mkhulu usuyasithusa manje. Athi hhawu nginitshela amaqiniso. Kumele nje nazi nje ukuthi yini eniyohlangana nayo ngoba anazi. Kumele nje ningathuki, ubheke phambili ungabheki emuva. Ayi sihambe masifika laphana ngiyitshela ukuthi hhayi kuyoqala umakhosi kanti hhayi kuqale mina. Mkhulu athi hhayi-ke makhosi, yehla-ke imoto-ke. Mawufika la phezulu ku-the same spot besiphahla kuyo ekuseni uya kuyona manje. Remember sekumnyama manje kuyathusa. Ye bantu benkosi inzima intaba iyasinda. Oh akudlalelwa laphana. Hhayi akudlalelwa shem. Angitshele ke umkhulu angiyale ke asho ukuthi hhayi mawufika laphana uzomemeza uthi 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 njengoba ubatshelile ekuseni. Manje uzobalanda. Ukuthi-ke ungisize-ke makhosi ukuthi noma yini oyizwayo lapha phezulu awuqalazi, awubheki emuva, ubheka phambili uqhubeke wenze umsebenzi wakho. Hhayi yimi-ke loyo. Okay mkhulu. Ngihambe ngiqale ngihamba kancane ngiyasaba. Ngiyasaba. Ngapha ke ne-four eyes ayikho ke ngiyishile ke. Hawu impumputhe yabantu. Hayi ngiyakhuphuka. Ngiyalahleka nokulahleka manje. Ngiyasabisa le ndawo. He ngimbiza uNkulunkulu ngithi angikaze ngambiza kanje. Yo, hayi ngimbizile shem. Hhayi ngimmemeza shem. Ngithi hhayi yimi nawe kule ndawo. Mkhulu usele ngedwa kule ndawo. Hhayi ngibabiza shem nabasekhaya ojola inkomo. Yo, hhayi ngibabiza shem. Angikaze ngababiza kanje. Ngingazichamelanga that day bantu benkosi. Hayi. I doubt ukuthi ikhona esazongenza ngiyichamele, ngingazichamelanga that day.